Namuhla ngithole indaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithole ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngidikibale mina, angizange ngililahle ithemba. Kunabantu abagcine beshile emhlabeni bulawa ingculazi abangahlangene nayo. Bathe bangezwa ele-HIV baqala baphenduka imdlwembe. Bathi ingculazi ngeke yababulala bodwa. Bangena ema-high school, bayibamba isengamahlule. Bebazi ngeke bahlule uma isengamahlule, ezinye ibahlule. Bayilandele nasevasithi. Baqeda ithemba kweyingamahlule. Zithi awubheke osisi bethu sekubehlule. Sekubanele. Sebedlule emhlabeni 2 years after completing i-diploma. Bakhala zoma, iy'ngane zoma, zibashiya emhlabeni nengane zingenabo oma. Abanye osisi bathe bangezwa ukuthi bane-HIV, baqala badlala igame bathi u-5 enyangeni. Bathela amadoda awu-5 njalo ngenyanga. Kanti ababuzanga elangeni. Amasosha omzimba ancipha, ekugcineni bagcine beshile emhlabeni. May their souls rest in peace. Abanye bakhetha ukuziba ngamabhodlela kanti badla wrong amabhodlela, ekugcineni ingculazi yabakhahlela. May their souls rest in peace. Namuhla ngithola indaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithole ukuthi ngi-HIV positive, kodwa angizange ngidikibale mina, angizange ngililahle ithemba. Ngibe sengibhala inkondlo encane ngibhalela igciwane. Ngathi gciwane, kulo mzimba khale sami isicathulo, njengoba usacathula, thula. Ulalele owami umthetho. Mhla sewufuna ukushaya umthetho ngokubuza umthetho wakho yini. Bese ngidla imishanguzo. Mina ngizophila ngokudla okunempilo, ngizwane nonompilo. Ngitshengise abazazi ukuthi igciwane liyimpilo. Ngizongena emahholo nasemphakathini ngitshela abantu ukuthi mina I'm HIV positive kodwa I'm not a virus. Namuhla ngithole indaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithole ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngidikibale mina, angizange ngililahle ithemba. Angizange ngidikibale mina, angizange ngililahle ithemba. NguNdumiso Maphumulo igama.